Ngelela kuphi na kuphi la kufinyelela khona lo mbukiso njengamanje ubingelelayo ke uNavigator umfoko Gcwensa ngicela ukulungisa kuqala akuwona wami umcimbi owabantu umcimbi wabantu ngoba umcimbi okhandele kahle kahle ukubuyisela emphakathini ukhandele lokho ukubuyisela emphakathini kodwa ngisazonaba ke kabanzi 2 ngiyacela silibulale futhi naleli ngiyacela silibulane nale workshop ukuthi ayise workshop isigugudla mina extension park abantu abakujwayelele ngoba umukhuluma workshop sengathi ukhuluma la sokhuluma ama steppies la kwenza khona ama jokes and all kanti cha sikhuluma ngepark igugudla mina epark abantu abaningi abayazi ipark le no Paulo Ngculazi lapha eThekwini ngakhona ke workshop ngizosho njalo phela ba ngiyangiphonqa ukuthi ngisho njalo so yeah kunjalo nganza ukuthi ngeyi16 zika March ngicabanga ukuthi yisabatha akusasele insuku ungake kahle kahle into esikusasa ngisho njalo ukuthi into esikusasa iBhica Day ibizwa ngeBhica Day Career Expo and Music iBhica Day isuke laphi na ngicela nje ukuyichaza kabanzi iBhica Day ngithema ngibuka njengomuntu oyile esikoleni elonguzile esikoleni ngafe ngabona istruggle le emazweni uthi ingane eziningi kunanto ekuthiwa ama walk-ins eziqhamuka seyizoyenza ngoJanuary uthola ukuthi umuntu ama results akhe mahle uselele lapha ngaphandle esangweni le university uzofuna isikhala umuthi uyabhekisisa ukubeka emuva ukuthi yini umuntu ayenzile eseziqhamuka sezofuna isikhala uthola ukuthi akenza ngalutho aka apply nganana esikoleni esodwa ume applyile uma kuthiwa mhlamba out of province akekho KZN mhlamba uthola ukuthi apply ngo CEO kuphela uCEO ke awusebenzi kulamanye ama institutions angaphandle kwase KZN sekubizana na kubiza ukuthi manje thina abantu abanolwazi nabanye ngamunye siqale phansi siyoyifaka lento enakhuzini eindaweni ezisemakhaya noma eindaweni engafundisekile kahle ukuthi okay ukuze usizakale kuse early use avoid sivimbe nalento ukuthi abafundi bestruggle begcine sebe stranded belale etradini and all asiphume siyemakhaya siyokhankasa yobafundisa sibalekelele thina sesiphambili ukuthi hayi kwenziwa kanje nje sibasize sibacathulise ukuze bengasokuli sase sibhekana nalenkinga ukuthi okay uma siphuma ke siyemakhaya ngokubambisana nama artists amaningi kakhulukazi ngamaskandi obeyona ngisebenza nawo simasifika lapha sifika isimo singesihle njengabantu abakhulele emakhaya ke safike sathinteka ngoba nathi siyasazi isimo abanye bethu sikhulele emakhaya angekho kahle isimini uthola ukuthi siyasibona isimo sithinteke nothisha besitshela bese siyacela ukuthi ngelinye ngamani thola amandla nibuye nizosisiza ngo1 no2 no3 no4 no5 then sekubiza ukuthi ngoba emculweni kaMaskandi wona umculo ozela emuva kunayo yonke imculo ngokomnotho asiphume sizame into ezokwazi ukuthi isincede sifundraise le mali ukuze sikwazi ukuthi siphinde sibuyele futhi lezi izikole lezi eziswele ezisemakhaya ingakho ke kukhona uhlelo olubizwa ngeBhica Day Career Expo olubanjalo ngasekuqaleni konyaka la kusuke kusizokhona abantwana abasobe bengathathwanga anakhuzeni ama university sibasiza ngama applications siphinde simeme nama stakeholders wonke akhona ukuthi ezo understand suke silontshe ezo understand inhloso yomcimbi sisuke sibuyisa feedback yangonyaka ophelile ukuthi esikwenze ngonyaka ophelile yilokho siphinde sinxenxe namanye ama stakeholders ukuthi awafake isandla mangabe ukuthi azokhona ukufaka isandla ukuze sikwazi ukuthi uma sisi decentralize le program sesiyindaweni zasemakhaya la sisuke siyonceda khona akwazi ukuthi mhlamba siphekezele afake isandla ngizokwenza isibonelo angizofihla ngoba babantu bokuqala engabambisana nabo nakulonyaka ababantu bokuqala bangazangazi besihluphe bathi sizokwazi ukuthi sikhiphe inani elingakwazi ukukhiphela icathulo ezo200 amathafisi yabo okuyinto eyisidingo kakhulu eindaweni zasemakhaya ngoba yona into esheshayo uguga even now uyazi ukuthi uma usuke usemakhaya ungenaso isicathulo umfundi amehla yashesha ukusondela ngaseyicathulweni igcine siqedela iconfidence usungazethembi phakathi kwabanye abafundile into esizama ukuyiqeda ukuthi abafundi babe seclassini abafande abanqamini abafane ngoba inhloso yenye ukuthi sonke sikhule sibe nekusasa eliqhakazile so kubaleka kakhulu uinvesta kwi-youth yilento esizamayo sizama nje ukubooster silekelela singalekelela khona uma sisuke decentralize futhi siyasifike sincede nangama applications njalo silanda abantu abazonikeza ama testimony and all kwenziwe ne career guidance kuba kuningi okwenzakalayo engingakusho ukuthi ngiyafisa ukuthi uma kukhona ebhekelele le video njengamanje othintekayo nobona ukuthi cha naye lento echazwe lensizwa le iyahambisana
nale enhlanhlala ngiyicabanga mangingedwa noma ngithi hayi engangihlezi ngifisa ukuyenza ukuthi mangithola amandla ngiyoyenza asondele ngoba akunqatshwa umuntu kwiBhica Day. Inhloso ngithi ukusiza, akusikhona ukuthi ubani ufuna ukubukwa, inhloso ukusiza ukuze sibe nekusasa sibe nezwe elihle lakusasa ngoba uma ufuna ngempela ukubonisa izwe sihle investor kwintsha kusaseyimanje. So ilokho nje engeke ngikukhulekele kakhulu. Siyasibambisana kodwa namaciko ngisuke ngingedwa sibambisana namaciko ngoba kuye kwenziwe lokho uthola ukuthi uqala ekseni program kusizwa abantwana ama-applications njalo kwenziwe ne-career guidance then bese kuba i-entertainment later kuyasenza njalo usual uma sivakashela izikole ezisemakhaya nokubafundisa nje ngempilo thina sesibone kakhulu uthola ukuthi abanye bethu sivele sathatha ama-talent kuphela kuningi okwenziwayo mfokanalo ukuthi sivele sathatha ama-talent kuphela kungekho sikole sisuke senzele ukuthi sifundisane ngalezo zinto omunye uzothi hayi mina ngisidinga isikole masiya ngese kule sikole kuphela uthi hayi mina ngisidinga isikole vele mina ngiphiwe ukuthi kanti isikole sibaluleke ngendlela eyisimanga. So ngisho ukuthi umcimbi okanjalo ngiyafisa kakhulu abantu befaka isandla amacika lapha ngizothini alapha ngoba ayathanda akekho umuntu ongayi-understand inhloso yomcimbi yize singeke sawathola wonke ama-artist ngesimo sokuthi into engenawo uxhaso uyabona kodwa ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga kube khona abantu abazofaka isandla bethi cha ngiyayithanda into efana nalena ngifisa ukufaka isandla u1 no2 no3 ngiyenza nje isibonelo ngoba uhlelo oluhambe lazo lophumela ngaphandle kweprovince la eprovince yaseWestern Cape yasukuma ugatsheni uSinothoka Ndlovu osuke eMsingatho ukubaya amazi abaningi wedlamini Ndlovu engineers. So omunye umuntu owafaka isandla nokholelwa kakhulu entsheni owathi hayi madoda mina ngingakwazi wawazi ukusinikeza imali engango 100,000 wathi ngiyalixhasa lolu hlelo lolu aliqhubekele phambili. So siyabafisa abantu abakanjalo abazokwazi ukuthi beyikhuthaze lento ba it's not ukuthi mhlambe sisuke sifuna ukuyithuthukisa thina njengamaciko nani kodwa sifuna ukuthuthukisa intsha uma invest entsheni. Ngithanda kakhulu uku-invest entsheni ngoba ilona kusasa ngempela laleli zonakele njengamanje sesiba ngaka laba abasenethuba laba abasesemuvo ukulungisa izwe ilokho nje ngane wethu. Mhlawumbe omunye umbuzo uzoba ukuthi uma ukuthi nginesifiso sokusiza ngingenza kanjani ukuthi mhlawumbe ngifisa ukufaka isandla noma ngabe ngani umuntu onje ozobukela le video ngenze njani? Well ngoba ngiyakholelwa kakhulu kwi-transparency nganoma ngibeka kahleni transparency ngami ngayichaza ngithini nje wemabhonyoza ngikholelwa kakhulu ekuthenini ngingafihli lutho uma ungapha ukhona ukubona ngale. So safika nombono ukuthi uma kungabe kukhona umuntu ofikile wafaka something wathi hayi mina amandla ami ngiyafisa ukusebenza into ethile woza uzoveza uzokhuthaza nabanye ukuthi cha na bengasondela wozoveza emphakathini ngaleyo ndlela akukho ukufihliwe osuke ukuvezile uyakwazi ukufike ube neopportunity yokuthola uaddress uma kusuka ukuthi mhlawumbe uyikhampani uyathola ithuba lokuaddressa ngoba kusuka khona lonke uhlobo lwe-target market yakhona ithuba loku-interacta ne-target market yakho kwi-event njengomunye wabaxhasi bale charity event. Angazi noma ngibeka kahle kodwa uyakhona. So ke umuntu osuke exhasini uyakhona ukuxhumana nami osuke ufisa ukufaka isandla uyakhona ukuxhumana nami ngendlela mhlambe engizoyishiya amakuphela le video uyakhona ukuxhumana nami uphinde futhi uvele emcimbini uma ukuthi unekhampani ufika ubrande uvele futhi ungafihli cha hayi nami ngifakile isandla kanje ngoba lento siyenza phakathi kwamehla abantu akufanele kube khona ubushompe ngoba inhloso ukuzosiza akusikhona ukuthi kuzokhandwa imali akusilona ibhizinisi yingakho ne-event kungeyamahala yabo ngoba kwamanje nje ngisakhipha ephaketheni zonke indleko uma usukubona i-setup stage and all fans yonke into amatende kusasuka so ephaketheni ingakho ngifisa ukuthi ngelinye ilanga kube khona abantu abazolekelela entweni efana nale imsakaza ama-local radio stations abama-podcast abo-cameraman ngixolisa bo-cameraman ngiyafisa ukuthi besondele nabo bezoyikhava into efana naloba into efana nale yayidinga imedia kakhulu siyazi ukuthi abantu abaningi 80% wesikhathi sabo ngisho ngoku-understanda kwami basichithe emafonini abantu abaningi. So into esabalala kalula so ngiyafisa nabo ukuthi bebe khona imedia kakhulukazi njalo
ngisho nje kanjalo angazi ukuthi noma ngibuya kahle yini. Kunomcimbi la omkhulukazi eThekwini ozayo ade ngomhla ka 6 April onikeza ithuba lomaskandi ukuthi babe osomatekisi ngabe nawe uzoba ingxenye yawo. Yabo nje ngizocela ukuqale ngicome month of All Maskandi events. Kuyithuba elihle kakhulu. Ngiyakholelwa kakhulu kulendlela abenza ngayo. Uma uzonakisisa line up ye Bhica Day Career Expo. Kunabaculi inqwaba lapha abashaya amamitha, kunabaculi inqwaba lapha abanezingoma ezaziwa kakhulu ku TikTok. Ongathi noma uyi-artist mhlambe sele neminyaka enga10 ewu10 nongaphezulu kodwa lifikele kumise kabi ngengoma kodwa uthola ukuthi lo muntu akaziyo ibhlungu ke le nto leyo. So ngenze sure ukuthi lonke uhlobo lwama hitmaker ngiyaliqoqa lapha ya. Yeah, so i-event efana naleyo ezonikeza ithuba kubantu abasha ngiyayithanda ngiyakholelwa kuyona and ngizoba ngomunye wama artist azobevelela azobe khona ku mother of all yabo. So ngamanye amazwi ungenelile ukuthi nawe uzofuna iquantum. Yeah, ukuthi mina nginomdidane phakathi ungathi uthi ula umbona la ngisehlele kunombolo 1 kodwa nje kunombolo 1 so kodwa nje ngomunye wama artist azobe khona ku mother of all ngiyaqinisekisa lokho. Hayi ukuthi ngomunye wabantu abazothatha iquantum. Nalo ngalithatha kanti kunani. Okay sesivala Navigator sike sakhuluma nje eceleni ukuthi ubesikwazi kakhulu ubuye ugadla lapha ethizweni udelela noma bayibiza ngani umntalapho sesibona usuwehlisile ungake nje usichazele ngabani noma ngoba usuyasaba ukutalapha noma khona umunye ozothi wakwamntalapha usafisa ukusihlaba kutalapha ngathi most ama artist ngamaskandi i-understanding yawo angibathuka ngibadeleli kodwa ithathela kude noma ayifani yabona i-psychological capacity ayisoze yalingana. Ungacabanga ngendlela ocabanga ngawo uyibona ukuthi right ayinankinga i-right iyanceda ekuthenini umaintain i-brand and all brand image angazi noma ngibiza kahle brand awareness yakhona ukuthi i-maintain igama lakho lihlale lisematheni. Umthinto lo muntu omthintayo bathola ukuthi wena akaboni ngaleyo ndlela yena ubona ngenhliziyo uma ebona ngenhliziyo futhi senixabene ngoba akaboni ngengqondo futhi ngamanye wena ususaba. No akusikhona ukusaba uku-understanda nje isimo nokukhula ukwazi ukuthi engithi uma usuku nebusiness uzofika ufake mhlawumbe uthi ayinqala ngomhlambe ngo-300,000 ngiyo-investa kule business kungahambi kahle wenze uluze la uluza khona semele uhlale phansi kubuyele kwi-drawing board uthi okay njengamanje angenze kanje ukuze ngingeke lokhu ngiphoseke emgodini ngoba kwakhona ukuthi uzodu ushaya kodwa kube khona abantu ababeka izici kuyinkinga. Akufanele kahle ube nesici noma uba nesici kube isici lesesizokukhulisa yabo ngoba uma uzodelela akusisona isici esingakukhuli uma uzodelela akusiyona into engicabanga ukuthi ingakukhulisa lokho kukhona amanye ama-options angcono angakwenza ukuthi igama lakho lihlale sematheni emculweni ngaphandle kokuthi uchukuluze abantu because understanding yaba ayifani ngaze ngigcine nibulalana manje ungenza njani ukuthi omunye umaskandi noma elinye iciko lifike kule mindset osukuyona njengamanje wacathi abaningi bonke abantu abacabanga ngale vision ocabanga ngayo ukuthi uphucula omunye umuntu ngisho ngoba kwenzeka ngoba kulo mcimbi ozokwenza njengamanje lapha eGugudla Mini Park. Well uqala nje ekuthenini angithi abantu badaliwe inhliziyo ezithi ayisoze zafana bayebethi abaningi ngomnikazi wenhliziyo enhle ngoba ngicabanga ukuthi mina ngina 2 abantu njengamanje abaphume ngaphansi kwesandla sami. Umuntu enjofika nje ngifike ngimsukele kanje ngithi wenkunzi awu uhleli wenzani hayi ngibumba iteni lapha yazi umetric kodwa ngawuphasa awu uno level ba nayi mhlambe no level 3 weMaths hayi ke sizame si-apply sibone la just ukuthi uma ungenile nje khona no PGCE and all yabona uku-advisana lokho ethi umuntu hayi ngithanda ini hayi masiyabheka uthola ukuthi inkunzi mala ngiyaqualify igcinisa isithola isikhala inkunzi ifunda inkunzi idiploma yayiqede ihambe yozenzela i-intern mhlambe overseas njalo ngiyembona umuntu esengibonga ethi awunkabe yami ngiyabonga 1 no 2 no 3 kodwa empilweni yami mhlambe more than 5 ama graduate esengiwakhiqizile ngokuwasiza nje so igama lami lelithi ngumnikazi wenhliziyo enhle lisuka lapho ngathi nje kusuka enhlizweni
kuzoba ukwazi omunye umuntu indlela okhuliswe ngayo nangendlela okhule ngayo yabo uma usukulwazi usizo umazi omunye umuntu uyohleza umcabangela nanokufundiseka nje ukuthi hayi umuntu nomuntu empilweni uyayidinga ichance uyadinga ukuthi ebe nempilo engconywana nothi ngoba ngengcono mina bayangazi abantu ukuthi angilutho ngumfafakulane nje kodwa ayikho into engithokozisa njengokusiza omunye umuntu ayikho into engithokozisa njengokusiza omunye umuntu asigobheke ngokuthi usiphe imininingwane abantu abangaxhumana ngayo vele abafuna ukusiza noma ufuna umsebenzi wabo ngabe inamba zakho noma ze-office usebenzisana nabo noma nabantu mangaba ama-PR mangabe yini endoda mina angina office i-office lami yilo leli yilo le office lami anginale i-office ngisebenza nje ngokubambisana nabaculi kakhulukazi ngivele ngithi inamba umuntu amefuna ukungithinta engitholakala kuyona kuba u067 974 3133 067 974 3133 ngingasho nje kanjalo ba mangizochaza uNdendende njengofa kwezinyana singagcina kushona ilanga impela siyabonga kakhulu thokoza ngane yawethu awuzazi sibona mfethu konke sezile la ngisebenza isikhathi